Bathukhumala umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi Sifuna umanqale. Sifuna iGcokama. Angiboni. Ngiyabuya ngolosibili ngiyazothiwa seningikhumbule bafowethu. Ngixosha abantu eStage aniye emcimbini ningikhumbule. Ngiyabuya ngolosibili. This week I'm coming back. Bro, you know I'm coming back. This is my friend Black Shodi. Black Shodi, please talk to them. Hey, what's up, guys? Yeah. I'm Bethi iStage. No. I can't believe yeah. we're meeting like this. I met him last year back in South Africa and and now he's in the UK now, and we are doing the same for him now as well, you know. Yeah, so no. Definitely. No. Yazi when you pick up a manje Birmingham is performing tomorrow, so mangizomlanda manje ngingixoxele ke yazi uyahamba yena le akangiboni mina ngiyambona yazi uyathi ufana ngathi umuntu wala he belongs la in the UK 100 ba awu madoda ikepisi lamadola ngekuthola gateway leli ngiyabona ha ngekuthola gateway leli awu izinja madoda. Yabona bafowethu manje ngiyeza ukuthi ningikhumbule ekhaya niyangidinga bafowethu ngixosha abantu eStage nje ngifuna iGcokama bafowethu. I'm coming back at home. I miss you guys. I miss you. I really miss you guys. I'm coming back this week, I promise. I swear guys, I'm coming back this week. You understand? You understand? You know, abafowethu ngiyabuya bafowethu leli viki bafowethu awukho umcimbi ozobakhona vele phakathi nesonto uyabo, so angeke ngixoshe umuntu bafowethu until nize ngibuye la, ngiyapromise ngithi ngithembisa ukuthi ngeke ngixoshe umuntu eStage. So ama-gig wonke azobakhona sengizobakhona manje, kodwa ngizongikhanyisa bangena eStage justice unibona. Yes. Another thing ukuthi angidubuleki. Fake bulletproof. Angisadubuleki, fake bulletproof. Yamadola. Yama-pounds. Yama-pounds. Amadola into encane kakhulu idola kwethu. Phethe ama-pounds mfowethu, yabona. Phethe ama-pounds mfowethu ngiyabuya. Phethe ama-sweet, phethe ama-pounds. I had everything. You think, you understand? We need to chill right now. We need to chill with my friends and touching pussy left and right and chilling with the cats. Yeah, chilling with the girls, guys, kissing the pussy right and left and right. Yeah, you understand? So we're going to chill with my friends, guys. You know, I'm coming back this week. I promise you. I love you.